kwenzeka ke ukuthi abese emotweni njengomshayeli wetekisi uNtuthuka kaButhelezi wasekwaceza eMagagadolo la azithole khona esebelethisa ke owesifazane mhlambe nawe usuke waba sesimweni esicishe sifane nalesi njengomuntu wesilisa mhlambe wawukhona kwiwadi yokutetisa ngesikhathi mhlambe kuzalwa ingane yakho kwakunjani nje ngesikhathi ke kuzalwa ingane yakho noma ubonini kumqondo omuhle ukwenza lokhu na umbuzo nje yilapho naye imibuzo ngicela ukunika oqala usuke waba sesimweni esicishe sifane naso lesi naso ukuthi mhlambe njengomuntu wesilisa uzithola usutetisa wesifazane umbuzo oqala njengomuntu wesilisa ke wawukhona yini wena ewadini ngesikhathi ke kuzalwa ingane yakho esibili lo mbuzo kwakunjani uma uthi wawukhona kwiwadi nawo ke mhlambe okugcina ukuthi awubonini kumqondo omuhle ukwenza lokhu na imibuzo ke esikunikeza wona ke ngalesi sikhathi ungasithumelela ivoice note ku 071 613 6667 Mthiya sibuyele kuyena uNtuthuko kodwa kanjani ke ushenge ubukade sasichazela lapha ukuthi kwenzekani naye kulobu dade wethu uyalifta ngifuna ukubheka ke kwenzekani sengaphakathi emotweni isimo khona sasithanda ukuba thentinyana kodwa azama ukusimelenja ubusisi wacha bathi sayizwe ngani ikhanda lengane usayizwe wabona ubani wena khona abagibeli lapha baphakathi umiri babo wangafu ngalithe Magagadolo kwadama athi umuntu uyachazela ngathi mina lesaphoka isimo nomama ngale manje usayabeleka akekho umuntu wesifazane khona bakhona bayabesifazane lapha phakathi emuntwini qhubeka ke nazi lesisipindi senwenza lo msebenzi kanti uma khona ublanket ayiphetha vele bakhipha kanjani phansi emotweni ngoba isho bathi ikhanda lengane yalisa bathi hayi mama wavela uthi uyabeleka cela urelax ushisa umoya konke kuzohamba kahle manje belethayo yabhethe konke kuzoba fushake manje ingane ngalesikhathi kwenzeka yonke lento uya drive wena noma usumile uyalekelela yalekelela phela manje yini moya yalekelela usisi hayi fushake sizoma sifike esihlanu ukuthi bende awu sathi sizileso ke izolo ophusha saphuma ingane yakhala ingane ngakho ngizingane uJP sabe sesiwa ublanket sasiphutha esibhedlela ngoba lokho ukukhatha umzanyana akazi sikweza ba sabe sesibona ukuthi mhlawumbe sofaya ungakwazi ngekho esiphethe sasiyaphuma saphuthuma esibhedlela esibhedlela abasiza amanesi so njengamanje nje nikwenza nikuphi niphakathi endaweni emakhaya nikude namaklinika kanjalo izibhedlela ezikude eklinika esibhedlela sesiphakathi nohambo bheke esibhedlela isiphi isibhedlela isiphi isibhedlela na yakusona Waceza hospital seniyafika niyasho ukuthi kwenzeke kanjena babemthatha safisa bachazela bathi umuntu lapha emotweni bese kanje basiphuthuma basiza abaseteksini kumanje benza njani bakhona babethukile mhlawumbe beshaya uvalo khona bafika bethukile impela abantu bayithula bazama ukuthi sihlise isimoya bafakile isimo lathi sike singajibile singazelele kodwa ngicela ngihlise umoya sibone sesolo ngiyezwa ukuthi umunye wesifazane wayekhona phela wazobuyisa phakathi ebukani uvalo Ela ukuthi bathatha isizwe konyuluka sosikhathi madoda manje wemshana ngifuna ukubukela okay bese nikuphi nendawo umlift ekuphi yena ngoba ngizama ukubuka iklinika yaseMagagadolo bese ngibuka uceza isibhedlela indawo endanyana le Usigibela emganweni eTambole uzohamba ngalendlela engale etiyela ngecarrot okay yo and distance lena inde manje phela asibuke nike imoto yakhe injani because umuntu ezothi hey imoto yami izongcola kanjani njani hayi imoto kwenzile yafuna ukuthi phela isigcwele iyazi kodwa sakwazi ukuthi sihambe soyihlanu ayigesa wathi madoda ngoba sibhedlela basisiza sicela ngamaklasi owashe igas phansi emotweni ngoba wagcina igas phansi emotweni kwaba umfana intombazane ngabe wabona usuthi into eyenzeka antombraza yabuyela ngakusasa esibhedlela yoba check ukuthi basale baba nje bayitholile yini i-treatment bathitha ngendlela efanele hayi ngabuyela ngakusasa ngabathola hayi ngafika be-right bephila umama nengane be-right ngoba ingane wawuyintombazana yabona usayiqambela negama mshana athi nje uphathisa uthina babaButhelezi noAntomroza nawe uyaphathisa waphatha bemqambile igama Yafika sebemqambile igama athi Silindo kuhle kodwa ke nami abe sengimnika ke lami ke njengoba kwakhe hayi bathi
Abese ngicamba ukuthi uhlelo lwenkosi. Uhlelo lwenkosi. Uhlelo lwenkosi alibase lwenziwe. Umfowethu no. Uhlelo lwenkosi. Manje ngiyabheka nje la anifikisananga nobaba mhlawumbe yomntwana. Noma wayengakafiki. Wayengakafiki. Ngiyazi kodwa noma wasale selaphela yini emva ngoba ngasingihamba emva kwalapho ngisengibekile umama esibhedlela. Abese ngihamba kodwa basala beyafa. Umama umuntu omdala noma nje umama laba basebasha. Umama akasebasha. Umama Enzo. Nomama Enzo. Untanga yakho kanje. Uyapha. Hayi noma ngisintana yami ngoba mina lapha ku 25 iminyaka ngaphambi mhlawumbe. Okay, cha bengitshela hayi ngobani. Ngoba phela izinto izibusiso ziyifika ekhaya njengomndeni wakashe ngifuna sikwazi ukubona lokho kuqhamuka kanje kuyisibusisi. Uyabona nje. Futhi sikumbuze konje usoseshinini kuwo ubizwa ngani? Solunge lafana lahlabathini. Londe mahlabathini. Mfethu Norman siyabonga sicela nje uqale sibonge ku session abaphathi abaniphethe futhi banikhulisa kahle nezinsizwa lapha eMakakatolo. Ngamukela kuyona ke iChef the Soul CV News. If you are new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video and also comment on the section below. So la bafethu ngeke ngathola ukhozi FM lolu ke olenza le post. I think naye lo mfethu ukwazile ukuthi ke akhulume nabo ke abukhozi FM izolo ke kuyona ivuka mzansi breakfast show. Lana ke bebethi ke baxoxa nomshayeli wamatekisi ke ogama lakhe ke uNtuthuko wakwaButhelezi obelethise ke owesifazane obesefikele ke isikhathi sokuteta. Uthi lesehlo senzeke eTexini ebishayelwe ke yena ke uButhelezi ekuqaleni ke kwayo lenyanga. uButhelezi ke uneminyaka ewu25 lapha ke owasolundi lapha kwaCeza esigodini ke sase Makakatolo eKZN kanti ke unezinyanga ke ezimbili nje eshayela ke amatekisi. Yize ke zivamile ke izigamelo ke ezifana nalezi kodwa ke namhlanje ke bathe abake bakhulume naye besho ke usukwini la izolo bezwe ke lesi esenzeke kuyena ke uNtuthuko wakwaButhelezi. Isihloko ke nganza kwethu lapha ke besithi ke usuke waba esimweni ke isicishe sifane nalesi njengomuntu ke wesilisa wakhona kanjani ke ukumelana naso noma ke wenza kanjani uthi ke kwakunjani noma ke awuboni ke kumqondo ke omuhle ke ukwenza lokho noma ke ukusiza umuntu ke wesifazane kuma esefikele ke isikhathi sokuteta. Baphawulile ke abantu nganza kwethu ke bephawula ngendlela zabo ke ezahlukahlukene. Uthi ke omunye ke lapha ke okubani ke uMajola Vusumuzi uthi ke people like you should be given a chance to go and study this science because you have provided an amazing work in the field. That child should be given your name be a blessing continuously. Uthi ke lapha ke omunye bani igagu lasengoje loya uthi ke mutholeleni ke umsebenzi ke ehospital eyosebenza khona lapha ke kusho ubani ke ijaji noma ke igagu lasengoje. Ushenge uthi uNomonde lapha zikode uthi ke shenge sokalisi uyamthopha ke lapha. Sokufundela ke amabili okugcina nganza kwethu bese nawe sikunika ithuba lokuthi ke uqhubeke ucomment kwi-section ngesansi. Uthi lapha ke umuntu seni ke lapha ke uthi ke kwangehlela ke ngiphuthumisa ke uma izingane zami ke esehelelwa esibhedlela ke ngihamba ke nomfowethu asikaze ke sifike esibhedlela ngamuzwa ke esememeza ethi ke angizobamba ke ingane kwaba ke ukuma ke kwemonto ngiyomukela ke ingane lapho ke kusasele ke u20 kilometers ukuthi ke befike esibhedlela ngayamukela ke ingane ngempumelelo namanje umfana wami ke ukhona uyaphila ngambamba ke ngayofika esibhedlela ke ngimbathise iskipa sami sengiqimbile ngafika ke ngihamba ngophaca ukuthi ke wafika ihamba ngophaca owodwa ke omunye wasala ke atetela khona ke ngenxa ke iyovalo. Nganza kwethu ke ngiyocela ucomment nawe ke uzwakalise ke umbono wakho ngalo lolu daba lakhe lo mfuthu wakho lapha ke eMakakatolo.